Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uNkulunkulu munye, umbhabhathiso munye, inkosi uJesu Kristu yinye, ibandla linye. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi samanje asinike sona sokuthi sikwazi ukuthi sizoba nobudlelwane omunye nomunye. Umoya engcwele asipha ukuqonda indlela ekumele sihambe ngayo nokudla ekumele sikudle komoya. Njengabantwana bakaIsrayeli babehamba ehlane babedla lokho kudla komoya. Sizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Malingcwelise igama lakho Nkosi. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu sisemhlabeni. Sikholwa nguwe, sikholwa egameni lakho. Sikubona moya engcwele imihla namalanga inkazimulo yakho. Sihlale kuwe ngombhabhadiso okuphenduka nangombhabhadiso wokomoya. Maselingcwelise igama lakho Nkosi. Intando yakho ize yenzeke ezimpilweni zethu. Wena moya engcwele uphulukisa yonke imoya yenkanuko nokungaqondi yokudwanguza ebumnyameni lapho abantu bakho beholeleke ekubhujisweni ngoba isifo sokuthi abantu babhujiswe sibakhungathile abantu ngokudaza inkani nangayo yonke imoya yongaqondi. Izwi lakho Nkosi bethi bayakwazi kodwa ngemisebenzi sibe sikuphika. Kepha moya engcwele sithi yehla wena ngamandla akho wonke. Ukhulume nomuntu isidalwa sakho, uthinta inhliziyo yakhe nemidlinzo yakhe. Ngoba umdalile wena Nkosi. Umdalela udumo lakho ukuthi sihambe ngezimiso zakho. Siyacela ke Nkosi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Busa manje moya engcwele kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizocela bonke abantu abalalele bathatha amabhayibheli ukuze sizohambisana sonke masithi siyakholwa. uNkulunkulu asiphe ukuqonda. Sheshisa uthatha iBhayibheli lakho. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Mhlengi, over to you brother. Amen. Thank God. Amen. Sibingelele bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ungumsindisi, umqali wazo zonke izinto, nengumphethi walempilo esiphilayo. Amen. Siphila ngaphansi komusa, siphila ngaphansi kothando. Kodwa khona kunjalo sinakho ukunyaza ngokuba siholwa inkanuko. Kodwa uNkulunkulu akaguquki nezithembiso zakhe nemiyalo yakhe imile ayijiki. Kungamandla kaNkulunkulu ukuthi ajike inhliziyo yomuntu ayenze ibe yileyo nto leyo uNkulunkulu ayifunayo. Akuwona amandla kaMhlengi, akuwona amandla kamfundisi wakho, kodwa kungenxa yezwi nangokuthi lowo osuke eshumayela izwi ngabe ulishumayela ngalendlela uNkulunkulu afuna ukuthi izwi lakhe lishunyayelwe ngayo, noma ulishumayela ngokuqonda kwenhliziyo yakhe okuphambene nentando kaNkulunkulu. Lokho kufakazelwa imbhalo ngokuba ke imbhalo nathi nami ngithula ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu. Njengoba eyedwa uNkulunkulu unenhloso eyodwa ngabantu bakhe. Yes Lord. Akukho kunye ongaphezulu kwalokhu uNkulunkulu akubekile phansi ukuthi ke ufuna sibe ngcwele ngokuba yena ungcwele. And uNkulunkulu kuthina ulindele ukuthi sibe nomusa ngokuba naye unomusa. So uma thina sithi sike siyakholwa uNkulunkulu
nakuJesu Kristu. Simelwe ukuhamba ngemiyalelo yakhe ebhalwe phansi eBhayibhelini. Sihlole imbhalo njengokuba wayeshilo uJesu Kristu uthi-ke sihlole imbhalo ngokuba sizitshela ukuthi sinokuphila okuphakade. Kodwa yonke imbhalo ifakaza ngaye. So manje siphila kulezikhathi lapho bonke abantu bethi bayakholwa kodwa ke abakholwa ngendlela ekubhalwe ngayo phansi. Ungiphe incwadi kaMathewu chapter 15 ngifuna verse 7. uJesu Kristu wazowabiza wabanika igama. Ngifuna verse 7. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 15. Yes sir. Verse 7. Bazenzisi. Uthi uJesu Kristu ningabazenzisi. Ningabazenzisi. Washo njalo uJesu Kristu ngokuba ke nina waprofetha kahle ngani uIzaya ethi Isaya wakhuluma ngani nina abantu abangabazenzisi bayakholwa kodwa ke bebenza izinto eziphambene necebo nentando kaNkulunkulu. Waprofetha ngani uIzaya before kufike indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Wathini uIzaya? Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Lesi sizwe isizwe sabantu abagood ekutheni bakhulume ngomlomo. Bayathanda ukubukwa. Bangabazenzisi. Bakhonza uNkulunkulu ngemlomo kuphela. Washo umprofeti uIzaya wathi lesi sizwe isizwe samamenemene, isizwe samaxoki, isizwe samaphiqiphiki. Abazenzisi bazenza sengathi bayamthanda uNkulunkulu ngemlomo yabo Kepha ngenhliziyo yaso kodwa inhliziyo kepha inhliziyo yaso ikude nami. So ukukholwa kwakho ngomlomo akunamsebenzi uma ngenhliziyo yakho ungakholwa. Ngokuba yilowo nalowo okholwayo kuKristu wenza intando kaNkulunkulu ngokuba usawubonile umusa uNkulunkulu asinike wona. Njengoba namanje sibona izinto zenzeka kuningi kuyenzakala kodwa ke soke siqale sibonge uNkulunkulu ngomusa wakhe. Sibonge uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe beqiniso. Sibonge uNkulunkulu ngabapostoli bakhe beqiniso. Ababethunyiwe abenza umsebenzi bawugcwalisa ngendlela efanele. Bashiya nayo imbhalo ibhalwe phansi ukuthi thina esikholwayo sisindiswe. Namanje na-ke njengoba incwadi isho ithi ke lesi sizwe sigudu ukukhuluma ngomlomo kodwa ngezenzo nangenhliziyo baqhelelene nokukholwa. Kodwa bangikhonza ngeze. Bamkhonza ngeze. Befundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Bakholwa ngeze bafundisa izimfundiso. Bafundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Okusho ukuthi umuntu othi uyafundisa ngoNkulunkulu ufundisa ngezinto eziyimiyalo kaNkulunkulu ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Akufundisi ngezinto eziyalelwe umuntu ukuthi zenze. Lalela. Abantu baselebrate iPhasika. iPhasika indaba yalo ayisekho ayisabalwa. Ayisekho ayisabalwa indaba yePhasika ayisabungazwa. Yizwani niqonde. Ngokuba abantu balandela imiyalo yabantu hayi kaNkulunkulu ingakho abantu bebhajiwe ekutheni benze izinto ezimiyalo yabantu. iPhasika alisacelebratewa. Uma ukuthi wena uthi iPhasika alisacelebratewa kusho umyalo phambi kweBhayibhelini ngicela ungikhombise kwiNew Testament ngokuba ke iPhasika lagcinwa ke ngosiko lweOld Testament kweNew Testament livezwa ngesikhathi uJesu Kristu. Yebo Nkosi. Ezoboshwa ezobethelwa ligcina ngaye iPhasika ngokuba uJesu Kristu wazalwa ngaphansi komthetho. Amen. Ezogcwalisa umthetho. Amen. So iPhasika lisivumelwano esidala. Yes Lord. Kwi-Old Testament, Testament elidala. Akusho ukuthi konke
okwe-Old Testament akusenziwa. Amen. Yilokho okubaluliwe ukuthi kungenziwa akusenziwa. Ukugcina isabatha alisagcina isabatha. Yes, Lord. Kodwa kuthiwe masenze imisebenzi emihle ngesabatha. Nakhona ke manje sekukhona iconfusion awusazi ukuthi isabatha ngolesihlanu noma ngomgqibelo. Ngokuba phela ke abantu bahlala bagcine isonto njengosuku olungcwele hayi isabatha. And futhi ke akushiwo ukuthi asigcine isabatha ngeNew Testament. Wasitshela uJesu Kristu nencwadi yaseKolose yasitshela futhi. So kwesibheke imibhalo sihlole sibheke ukuthi ke lokhu okubungazwayo kufanele yini ubungazwe. Qala ungiphe incwadi ya Exodus chapter 12 sothi halamusi kuyona ngokwesivumelano esidala siphinde siye kwincwadi yakho Exodus chapter 20 sibheke imiyalelo emidala eyishumi. Mesiphuma kuyona bese siyahamba kuzomela siphume siye lapho ngizokutshela hamba kwincwadi ka Exodus chapter 12 from verse 1. Incwadi uExodus isahluko 12 Yes, sir. verse lokuqala. uJehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi uNkulunkulu wakhuluma kuMose naku-Aaron besakezweni laseGibhithe. lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga. So manje uma ethi lenyanga kubona akasho lenyanga kubo bonke abantu uthe kubona iyakuba yini lenyanga iyakuba inhloko yezinyanga. lo nyanga leyo ile nyanga esikuyona manje ngokubala kwabo abantu uma bebala bethi ke iphasika njengoba celebrate ngobani ngoApril. But ke uma uNkulunkulu wathi lo nyanga kuyoba inhloko futhi into yokuqala leyo. Inkosana leyo nyanga leyo inkosana. You understand? So uma uNkulunkulu ethi lo nyanga leyo inkosana but bona abantu emhlabeni bathi inyanga yokuqala uJanuary kodwa ba celebrate iPassover ngoApril. Ikuphi sense lapho? Emva kwalokho bathi ke uJesu Kristu wazalwa mhla ka-25 December. Ikuphi sense lapho kukuphi eBhayibhelini le kuthiwa khona ke uJanuary inyanga yokuqala. Uma uNkulunkulu wathi ke uApril inyanga yokuqala. Ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Kube inyanga yokuqala eminyakeni. Usho ukuthi uApril inyanga yokuqala. Do you understand? uJanuary pho waye inyanga yokuqala. uDecember waye inyanga yokugcina. Isabatha waye ngomgqibelo bekuthiwa uSunday isonto usuku lokuqala, usuku lokuqala. Bekuthiwa sisebenze izinsuku ezu6 siphumule isabatha. Nge-Old Testament ngiyabuza. Ngokuba phela zonke izinto umuntu wabhekisisa seziphambanisile already bona abantu ngemfundiso zabo engezona ikaNkulunkulu. Badukile abantu. That's why incwadi yaseKolose iphikisa yonke lento ukuthi ke ngeNew Testament sigcine yonke lezi zinto lezi. Ngokuba yini abantu abafika nenkanuko zabo nenkolelo zabo nemfundiso zabo engezona ezikaNkulunkulu bayiphendula yonke imfundiso kaNkulunkulu. Yayizwa lonto le. So indaba yephasika yayigcinwa yathulwa noma yaintroducewa eEgypt. Kuzobakhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe. uNkulunkulu wanika umyalelo uMoses noAaron ukuthi ke lesivumelwano engizosenza nani ngizosenza manje lenyanga le nizoyigcina. Kuzobe yokuqala kuzobe inyanga eyinkosana kunina. So ngayo yonke iminyaka ngalesikhathi salenyanga nazi izinto engizozenza ngesivumelwano esidala ukuthi ke nizothatha imvu. Before kuthathwa imvu la wayezobakhipha ukuze bakhiphe eGibhithe ngaphansi kwesandla sikaFaro kufuneka enze uphawu nosiko azokwenza ukuthi bona basindiswe. Indlela endala yokusindiswa le. Do you understand? Abantu abakhethile wabasindisa ngokuba wayezofika ezobhubhisa izindlalifa zaseGibhithe izilwane nabantu. Verse 13.
igazi liyakuba luphawu ezindlini lapho nikhona. Yabona igazi liwuphawu. Legazi likaJesu Kristu elachitheka esiphambanweni liwuphawu. Lo phawu lokusindiswa kwethu thina abantu abayakholwa. Labantu uNkulunkulu azobasindisa la abantu abakhethile wathi ke abakholwa nguye. Njengoba bekholwa nguye nakhona manje uzoza azobhubhisa abantu baseGibhithe ngoba abantu baseGibhithe kade behlukumeza abantu bakaIsrael. So njengoba behlukumeza abantu bakaIsrael manje ufuna ukuzobakhipha kuloko kuhlupheka. Uzobabhubhisa usabanika umyalelo ukuthi yini ekumele bayenze ukuze bona basindiswe. Igazi liyakuba uphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Lanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Yayizwa lonto leyo? Ningehlelwa yisifo sokunibhubhisa. So uma wena uhamba ngemiyalo kaJesu Kristu ukhavwe ngegazi. Ngokuba ke isihogo ngeke sikunuke uma uphila ngemiyalelo kaNkulunkulu. But uma wenza into efundiswa umuntu engekho eBhayibhelini noma into esigcwalisiwe ngokomthetho nangokwesiprofetho wena usabambelela entweni endala and futhi uyenza ngendlela errong wena uhleli emgibeni uhleli ebumnyameni. So la uJesu Kristu uNkulunkulu wakhuluma noMoses noAaron wabatshela exactly izinto ekumele bazenze ngaloso sikhathi. Ongifundele from verse 1 uthi wathini kubona. uMose wayesekhuluma kuMose nakuAaron. uJehova wayesekhuluma kuMose nakuAaron ezweni laseGibhithe ethi yebo lenyanga iyakuba ikini inhloko yezinyanga ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Do you understand lento engishoyo? Inhloko yezinyanga inyanga engaphezulu kwenyanga zonke. Lo nyanga iyoba inyanga yokuqala kunina. So uma lo nyanga koyokuqala kuthina bonke abantu bebangcwele why bethi ke uJanuary inyanga yokuqala. Umbuzo wami lo kuphela. Ngophela ke sihlola imibhalo ngokuba kuyona sifuna ukuphila okuphakade. So uma yena nithi niyakholwa kodwa ke nenza izinto eziphambene nokulunga. Uma inyanga iBhayibheli lithi ke uAbib inyanga uApril. Ithi ngesiZulu ke uApril. Noma ngesingisi. So uma ke uApril inyanga yokuqala why lina nithi uJanuary? Sifuna lo mpendulo leyo mengenayo yekani ukuhamba niqamba izinto ningezona zikaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ukhulumile wathi ke uApril inyanga yokuqala. So uma ukuthi uApril inyanga yokuqala uJesu Kristu nithi nawazalwa ngomhla 25 December kukuphi lokho eBhayibhelini? Uma nithi ke umgqibelo isabatha kukuphi lokho eBhayibhelini ukuthi ke umgqibelo isabatha? Ngoba bekuthiwa ke asisebenze insuku ezu6 ngolwesi7 siyaphumula kusho ufuna siphumule ngoSunday. Mekuthi usuku uqala ngoMonday. Do you understand? Uma ukuthi usuku uqala ngeSonto ufuna siphumule ngomgqibelo ngeSabatha. So izinto lezi ezikhombisayo ukuthi khona confusion. Iningi. Hallelujah. Khona confusion. Khona izinto abantu abangazinakile kodwa babhizi balandela ngemuva bajabulela ukuthi iholiday lePasika bayohlaba. Into eyenziwa ngosiko lePassover noma ngePasika uNkulunkulu ezodlula abantwana bakaIsrael ngoba ebetshelile ukuthi ke ukuze nina nisindiswe kulokufa engizokuletha nanto ekumele niyenze. Wathi abenzeni? Hallelujah. Khuluma kuyo inhlangano yonke yakwaIsrael. Khuluma kuyo yonke inhlangano yabantwana bakaIsrael. Lithi yes sir. ngoleshumi lwalenyanga yilona loyo inyanga iyaqala. Bethi ke ngoleshumi lalenyanga njengoba lenyanga izoqala usuku lokuqala lakhuluma ngayo ngoleshumi lalenyanga makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise. Thatha imvu noma iwundlu ngokwezindlu zawoyise. Kube iwundlu ngendlu. Iwundlu ngendlu. Ima bomuzi benganeli iwundlu olithatha nomakhelwane wakhe. So uma kuthi ke nibancane noma nibaningi kumele nisherishe. Yes Lord. Leyo nto leyo ekhona. Uma nibaningi nizosherisha nomakhelwane onefamily encane.
ngokuba bona kufanele badle nani ngoba nibandawonye nenza umsebenzi owodwa. You understand? Iwundlu malingabi nasici. So umuntu uNkulunkulu amfunayo ufuna umuntu omsulwa. Yes Lord. Yezwa lonto leyo. So uma efuna umuntu omsulwa nakanjalo ngesikhathi ebathumela ukuthi bahlabele yena. Amen. Kumele bahlabe imvu engenasici, engenambala, engakhubazekile. You understand? So uJesu Kristu ngesikhathi elethwa, uJesu Kristu uba perfect, uyapheleliswa. Amen. Azange azobe naso isono. Amen. Bamqamba bathi ke bamqambela amanga bathi ufuna abe nesono kodwa engasenzanga isono. Yes Lord. Wafa engenaso isono. uNkulunkulu ufuna abantu abamsula ngokuba nencwadi yaseRoma ithi ke awuhambe incwadi yaseRoma chapter 12 from verse 1. Ngokuba ke funeka siqhathanise no Abel wanikela kuNkulunkulu ngemvu engenaso isici. So uma wena ufuna ukusindiswa nawe fanele ungabi naso isici ngokuba nencwadi futhi yaseEfesu isho njalo ukuthi uJesu Kristu uyabuya uyela ibandla lakhe elimsulwa elingenacala elingenasihla nambimbi. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12. Yes sir. Verse 1. Yebo. Ngakho ngiyanincenga bazalwane. Uthi umpostoli Paul ngencwadi ukhuluma nabaseRoma uthi ngakho ngiyanincenga bazalwane Ngobubele bukaNkulunkulu. Ngomusa sinekwa ngani ngomusa kaNkulunkulu Ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. kufanele ube umnikelo njani Ophilileyo. onjani futhi Ongcwele. Othandeka kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna into engcwele ethandekayo kuyena. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Funakala sibe ngcwele. uNkulunkulu ufuna le yamvu engcwele njengoba uJesu Kristu wabe ngcwele waze wabethelwa. Buyela ngale kule ncwadi leya yase ufuna uqhubeka ufuna uqhubeka sheshisa. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Fanele nikhonze imake sicacise nala. Abantu abaningi bamasonto bama church attendees noma ama church goer noma bayaya nje esontweni bayela nje ukuthi ikhona into ethiwa esontweni. Sincwaje kahle. You understand? Amen. Bathi ungena esontweni ususindisiwe abazi ukuthi uma usungaphakathi esontweni fanele ufundiswe indlela zobungcwele. Lezi zinto abafundisi bena abangazenzi. So iyona ke into elethayo kunina abantu abahamba amasonto. Iyona into elekhayo kulabantu abaniholayo ngokuba yini abafuni ukufundisa ngeqiniso, abafuni ukufundisa ngobungcwele, abafuni ukufundisa ngemiyalelo kaNkulunkulu, bafuna ukufundisa ngemiyalelo yabo. Imiyalelo yabo bafundisa ngayo njengoba uNkulunkulu uJesu Kristu esho ethi ke nina ningabazenzisi waprofetha kahle ngani uIsaiah. Wathi nina ningikhonza ngemlomo wathi inhliziyo zenu zikude. Amen. Kusizani ukujabulela ukuthi ungene esontweni kodwa uphuma ufana. Amen. Akhinki lutho. Amen. Ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Lalela imiyalelo kaNkulunkulu you7. Yes Lord. Yes Lord. Ungabulali. Ungaphingi. Amen. Ungebi. Ungafaka ungabufakazi wamanga. Ohlonipha uyihlo nonyoko. Othanda umakhona njengoba uzithanda. Lezo lonto leyo. Bese kuzothiwa ke othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Uphinde ungafisi into kamakhelwane wakho. Amen. So uma wena ke uthi uyakholwa kodwa zonke lezi zinto empilweni yakho ziyatholakala kule mpilo ephilayo uyazenza. Uqamba amanga. Amen. Wenza konke uphambene nemiyalelo kaNkulunkulu. Amen. Ufundisa abantu into engekho. Nawe uyasontweni elifundisa into engekho. Ningalingisi lelizwe. Nilingisa izwe ngemsebenzi yenu ngokuba izwe liqamba izinto ezingekho. Izwe liqamba amanga. Izwe lifundisa izinto ezingekho eBhayibhelini. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Niguqula isimo ngokwenziwa ukuthi ingqondo yakho ishintshe ibe yinhle. Ungasacabanga ngendlela endala ukuba yini usuhamba ngemiyalo kaNkulunkulu uhamba ngokuqonda. Uma ungahambi ngokuqonda wena uyakholwa nje kaShembe, uyakholwa eMaromini, uyakholwa eMabaptist, ukholwa kwena wonke lamabandla kodwa ke wisoni khona ungaphakathi esontweni.
ukuze nibe nokuhlolisisa. Uzohlolisisa kanjani uhleli esontweni lamanga? Yini ozohlolisisa? Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. So nina nonke enihamba lamasonto enicelebrate iPhasika noma enihamba ama-Easter, ligama elithi ama-Easter likuphi eBhayibhelini? Okuhle nokuthandekayo. Ubani likuphi le eBhayibhelini ekuthiwa khona asicelebrate i-resurrection yaJesus Christ insuku eziwu-3? Okuhle nokuthandekayo. Ukuphi eBhayibhelini lekuthiwa khona ke asicelebrate iPhasika insuku eziwu-3? Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. uJesu Kristu waba sethuneni insuku eziwu-3, wavuka ethuneni after 3 days. Emesevukile wayesekhela ukuthi yini kumele siyenze thina ukuze senze into ezokuba isikhumbuzo kuyena. Akashongo ukuthi sihlale insuku eziwu-3 sicelebrate iPhasika. No, akashongo. Ningalingisi lelizwe. So buyela ngale ncwadi leyo. Hallelujah. Ngifuna manje sibanike imiyalelo chapter 20. Amen. Exodus. Ngokwembhalo iTestament endala. Amen. Ukuthi ayithini imiyalelo njengoba ke yase incishiswa sanikwa le esayinikwa kodwa ke le khona akushiwa ukuthi asiyeke. Amen. Ngeminye ikhona ngokuba ke ilokhu ibeleseliwe kuthiwa singakhonzi izithombe. Yes Lord. Incwadi Exodus isahluko 20. Yes sir. Verse 1. Yebo. uNkulunkulu wakhuluma onke lawa amazwi wathi nginguJehova uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu okhulumayo uthi yena uJehova uNkulunkulu wethu Owakukhipha ezweni laseGibhithe. uyena wasikhipha ehluphekeni. Lalela akusho uzukhipha eGibhithe ngoba wakhishwa kule ndawo wakhishwa kona abantwana bakaIsrael. Wena okhishiwe ehluphekeni wasindiswa. Wayibona inkazimulo kaNkulunkulu wakhishwa sonweni. Ukhishiwe eGibhithe ngoba ukhisheke emaketshangweni obumnyama. Indlu yobugqila. Indlu yokuba isigqila sikaSathane. Ngokuba ke eGibhithe babesebenzela uSathane imisebenzi yabo yayimini phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Lezi zinto babezenza bebulala abantu bengenanga lutho. Bexhaphaza abantwana bakaIsrael iminyaka u430. Amen. Lonto leyo yubuthakathi. Amen. Yububi phambi kwamehlo kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ke uthi ufuna umusa. Amen. Indlu yobugqila. Indlu yobugqila. Amen. Ungabi namanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Uthi uNkulunkulu uyedwa. Singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. So, ngizobuza, uma wena umfundisi wakho celebrate iPhasika manje, wena uvume, wena usukhonza omunye uNkulunkulu. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Uma uNkulunkulu ethi ungaphindi, kodwa wena usonto esontweni lapho khona umfundisi wakho uyaphinga, nawe uyaphinga. Wena ukhonza lo muntu lo ofundisa lapho umenza uNkulunkulu wakho ngoba yini awuhambi ngemiyalelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. So uma thina sitsheliwe ukuthi ke ungaphindi, ungabulali, ungaqamba amanga, kodwa umfundisi wakho uqamba amanga na uqamba amanga, wena ukholwa kuyena. Uma wena lithi iBhayibheli ungahlabela amadlozi, ungakhonza izithombe, wena uguqa phambi kwendoda ezibiza ngoShembe, ebiza ngomprofeti yakaShembe, uguqa phambi kwayo ibiza ngoJehova. Wena awukhonzi uNkulunkulu moya engcwele wena. Ukhonza le ndoda. Uzakhela uNkulunkulu wakhe emhlabeni. Uma wena ukhonza eMaromini, uNkulunkulu ethi ungabi nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, wena ubeka isithombe odongeni. Uthi lo ndoda leyo uJesu Kristu. Ubeka nesithombe sezinto ezibaziwe. Ethiwa ke yingilosi ezimhlophe. Wena ukhonza uNkulunkulu moya engcwele, ngokuba uNkulunkulu moya engcwele utheni? Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. So zonke lezi thombe ezidoyindlu yakho ezinabantu thiwa ke uJesu Kristu nabafundi bakhe. Wena lokho ukhonza izithixo, awukhonzi moya engcwele ngoba uNkulunkulu ukhulumile futhi wathini? Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. So umuntu osindisiwe bright ngiyakhuluma namanje ithi incwadi angazenzeli ini? Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu. Imake awenzi izithombe.
awenzi umfanekiso ezulwini ngaphezulu. You understand? Akekho kwabona uJesu Kristu, akekho kwabona uNkulunkulu, akekho kwabona umoya ingcwele. You understand? Akekho kwabona uMaria. Uma ke wena endlini yakho unesithombe sikaMaria, uma wena endlini yakho unesithombe sejuba uthi umoya ingcwele, uma wena unesithombe sendoda lengesiphambanweni uthi uJesu Kristu, ukuthathela lapho lokho. Ngokuba thini iBhayibheli? Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Kanti yini sithi kunina ke phumani emaromini? Yini sisho njalo? Uma ukuthi ngempela wena uzimisele ngokusindiswa. Uma ngempela ukuthi wena ke ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu, kodwa uma ufuna ukwenza intando yalabafundisi bale emhlabeni, uzokwenza lento leyo abakutshela yona ungayenza into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ngokuba yini ke? Ni weak. Incwadi kaHosea chapter 4 verse 6. Ni weak, ninabantu anifuna ukukholwa ngokweqiniso, nifuna kube khona imigomo nemibandela ekukholweni kwenu. Anifuna ukuvuma inkosi uJesu Kristu njengomsindisi, kodwa nesibindi sokuvuma ushembe. Bengixoxela inganekwane ezingekho, ezingenabufakazi. Ngiphi? Incwadi uHosea isahluko 4 verse 6. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi. Ithi incwadi abantu bakhe uNkulunkulu bayaphela babhujiswa yini? Ukuswela ukwazi. Ngenxa yokuthi ke niyanqena ukuvula imibhalo neBhayibheli nifunde. Ingakho nibhubha, ingakho nidonguze kumnyemeni, ingakho nihola abafundisi bamanga benikhonzisa izithombe, benenzisa zonke lezi zinto lezi abanenzisa zona manje. Ngokuba yini ke anifuni ukuthatha ulwazi okuqhamuka eBhayibhelini, ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyeke ukulahla wena. ngokuba ke awufuni ukwazi iqiniso, uyalibalekela iqiniso. Uthini uNkulunkulu? Ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyeke ukulahla wena. Uma ulahla imiyalelo kaNkulunkulu, uNkulunkulu naye uyakulahla. Lokho kubhalwe phansi. Ngeke size sikubalekele. Wena uhamba ngendlela zabafundisi bale emhlabeni, enigcina amaphasika, enidla oChristmas, nize nibe nezihlahla zoChristmas. Nisigcina isabatha engelona isabatha. Nina ulahlile uNkulunkulu, nilahliwe. Angikhathali ukuthi ke ngoba nenkani engakanani naloshembe wakho omkhonzayo, nizona isihogweni ngama haleluya, nizona isihogweni ngamalengiso. Ungabi ngumpristi wami. You understand? Ngiyela ngale lencwadi sifuna ukulandela imiyalelo ewu20, imiyalelo ewu10. Yes Lord. Singakhonzi izithombe, singabi nomunye uNkulunkulu, sibe noNkulunkulu oyedwa omoya ingcwele. Imiyalelo yakhe ibhalwe phansi ukuze sina sibe ngcwele sipheleliswe, konke kubhalwe phansi. Lokhu kuqhamuka kwi-Old Testament, iTestament endala. Exodus chapter 20 from verse 2. Amen. Hallelujah. NginguJehova uNkulunkulu wakho. Yes sir. Okukhipha ezweni laseGibhithe. Yes sir. Indlu yobugqila. Yebo. Ungabi namanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kukamoya oyingcwele. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nemfanekiso. Wena onesithombe, wena isezulwini ephezulu, nakuphi futhi? Nawukusemhlabeni phansi, naphansi, nowusemanzini phansi komhlaba. So awunakubeka wena ufishi uthi ke uNkulunkulu wakho, wena awunakubeka inyoni noma ke ngabe yini noma ngabe inja noma ngabe yini uthi uNkulunkulu wakho noma umoya ingcwele ijuba. Awunakubeka wena ke into edongeni lapha yesithombe sendoda uthi ke uJesu Kristu. Awunakubeka ilanga odongeni uthi uNkulunkulu wakho. Awunakubeka konke lokho. uNkulunkulu uthi umoya oyingcwele. Hallelujah. uJesu Kristu athiwa ukuthi ke asithandaza inyama. Umoya oyingcwele asitshela ngawo. Ungazikhothameli. Kuthiwa singazikhothameli, singaguqi phambi kwazo. So why nina abantu niguqa phambi kwayithombe emaromini nisho isiphambano emahlombe nasesifubeni? Ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho. Why nifaka amarosari anephambane emqaleni wenu? Ungazikhonzi noqabule nithi ke ukukholwa kwenu kulele kubona. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. uNkulunkulu onjani? Onomhawu. Igama lakhe futhi ke ungumhawu. Igama lakhe ungumhawu, unomona, uNkulunkulu onomona, akafune ukubhanqa nezinye izinto. Ngihambela ububi bawoyise. Nayo ke into eyinkinga abantu abayikhohlwayo ukuthi uNkulunkulu wathini.
iBhayibheli likhuluma ukuthi abantu lisitshela umlando wokuthi ke abantu ngaphambili kwethu ababephila abafunanga ukuhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu. So isiqalekiso esiphezu kwethu manje ile siqalekiso esehlela bona wathi ke uNkulunkulu uzokwenza njani? Hallelujah. Hallelujah. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesinye sabangizondayo, kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, uthi bagcine isiqalekiso usilethela isizukulwane sesithathu kuya kwesine. Yes Lord. Kodwa labo abamthandayo ngibenzela umusa, uba angithi uyakhuluma ngomusa, uNkulunkulu unomusa. amen, abayizinkulungwane abangithandayo bagcine imiyalelo yami. Ukuze ubone uNkulunkulu unomusa, wafika uAbraham uNkulunkulu esezwile uAbraham ukuthi uNkulunkulu ufuna ukubhubhisa iSodom neGomora. Ngenxa wayazi ukuthi khona umfowabo laphayana uLot. Wathi kuyena encenga uNkulunkulu ukuthi uma ngasethiwa uthola abantu abawu-50 kuze kwehle kufika abantu abawu-10 ethi uNkulunkulu ngawusindisa lo mhlaba. Hallelujah. Kodwa ngenxa yomusa uNkulunkulu ke wasindisa indoda eyodwa wayikhipha wobhubhisa lo mhlaba waseSodom naseGomora. Yini? Umusa kaNkulunkulu. Uma ukholwa kuyena uyakususa kulabo abaningi abangakholwa kubeke ube wedwa. Nakhona njengoba bethi ke uyathi abayinkulungwane uyazi ukuthi khona abantu abakholwa kuye ngeqiniso. Yes Lord. Yes. Noma nina ngama millions nikhonze onkulunkulu basemhlabeni bamanga nilandele imfundiso zabantu abafundisayo ngokuqonda kwabo hayi ngokuqonda kaMoya Engcwele. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane uyasenzela umusa abangithandayo, labo abamthandayo bagcine imiyalelo yami. abanjani? Bagcine imiyalelo yami. Fanele uze wena uzibona uyakholwa ngempela, vula iBhayibheli ubheke ukuthi wena ke ngabe uyakholwa ngokweqiniso yini. Ngokuba ngikude ngokuthi ke nifuna ukuzilandulela, nifuna ukujustify izenzo zenu. Siphila ngaphansi komusa, kodwa lo musa lo extendiwe bathi ke uNkulunkulu ke lavalelwa lisabatha ngizokutshela. Kuvaliwe indaba yokuthi nihlabe naninikiwe umusa nawuxhaphaza baphuma abantu ekholweni ngendlela ukuthi bahlabele undlela uNkulunkulu ngendlela efanele. uNkulunkulu okay wabanika futhi omunye umusa wathi ke uzobalethela umuntu ozobasindisa abafundisa indlela. Waqala ubalethela abaprofeti ukuthi abakhuze bakhuze abantu ukuthi baye kubona ukuhlabela amadlozi bahlabele amadimoni angasibo uNkulunkulu. Hallelujah. So ngokuba ke bangcolisa isabatha kaNkulunkulu, bangcolisa ukuhlatshelwa kaNkulunkulu. uNkulunkulu usanomusa futhi wathumela indodana yakhe ukuthi ke izosindisa abantu. Hallelujah. Yingakho ke kuthiwa lezi zinto lezi ezindala zingasazenzi ngoba zona ke abantu bayazingcolisa bakwazi ukuzenza ngendlela efanele. Yingakho umusa omkhulu. So uma ufuna ukwazi ukuthi why uNkulunkulu enomusa, siphila ngaphansi komusa, ingoba uNkulunkulu akafuni ukuthi sibhubhiswe. Usikhathalele. Uma wena ungayenzi intando yakhe njengoba uJesu Kristu asifundisa ukuthi sibe ngcwele, sihambe ngemiyalelo kaNkulunkulu, wena ngeke uze ukubone ukusindiswa, ngeke uze ukubone izulu. Amen. Amen. Verse 6. Verse 11. Hallelujah. Verse 11. Hallelujah. Ngena kuyona. Incwadi uIsaya isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 11. Iyini kimi imhlatshelo yenu eminingi na? Yini imhlatshelo yenu eminingi na? Usho uJehova. Usho bani? Usho uJehova. Yes sir. Ngisuthile ngeminikelo
yokushiswa yezinqama. Uthi uNkulunkulu usekhathele iminikelo yokushiswa yezinqama nezinkomo Nengeyamanoni amathole. uthi usekhathele usho ngencwadi kaIsaya usho kumprofeti uIsaya ukuba yini abantu sebeyahlaba abasakwazi ukubahlaba ngasiphi isikhathi bayazenzela njengoba namanje nonke lamabandla khona acelebrate iPasika ayahlaba lisho kahle iBhayibheli ukuthi angasahlatshwa. Kubani okubize lokhu esandleni senu? Ubani obizile ubani othi ayenzeni lento le Amen. ngokuba senziwe nomuphu nje ivukani impungushe kaMfundisi nobani ufuna ukuzenza manje ogcotshiweyo. Amen. Ningabe nisaletha iminikelo eyize. Uthi ningasayiletha leminikelo leyo eniyenzayo ninabantu manje iyize akasayifuni uNkulunkulu. Yes Lord. Nijabulela nini ukuyohlabela amadimoni laphaya? Nihlabela amadimoni. Amen. Yes Lord. Anigcini ngisho ukugcina ngendlela efanele ayifunakali futhi nize nigcine manje. Amen. Ngoba ayisenziwa. Amen. Ningabe nisaletha iminikelo eyize yempuphu, impepho, isinengiso kimi. Understand? Wena oshisa impepho isinengiso uNkulunkulu. Amen. Wena oshisa impepho isinengiso uNkulunkulu. Uthi sindisiwe. Amen. Uhlabela amadlozi. Uthi uyakholwa ngapha. Ushisa impepho. Wena wenza isinengiso. Uthini uNkulunkulu ngalokho? Hallelujah. Ezokwethwasa kwenyanga namasabatha. Lalela nazi izinto ziyabalwa lezi zinto ezenzakalayo manje uNkulunkulu athi akasayifuni. Hallelujah. Ezokwethwasa kwenyanga namasabatha nokubiza amasabatha nokubiza imihlangano angivumi ububi kanye nemikhosi. Uthi akavumi ububi kanye nemikhosi ngoba yini abantu benza izinto ngokuhlakanipha kwabo abenza izinto ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ezokwethwasa zenu kwenyanga nemikhosi yenu emisiweyo uyazondwa ngumphefumulo wami. Le Pasika leli ligcinayo nalo Christmas leli celebrateayo uNkulunkulu uthi akakufuni. Kungumthwalo phezu kwami. Akakufuni. uNkulunkulu akakufuni. So wena owenzayo nawe obungazayo kungumthwalo phezu kwami. Thwesa uNkulunkulu umthwasa. Ngikhathele ukuthwala. Angisho yizona mehla akasayifuni kusho lonto leyo semele ishinto lonto leyo. Hallelujah. Ngikhathele ngokukuthwala. Akasayifuni yonke lento eniyenzayo uNkulunkulu nina nilenza ke imfundiso zabantu. uNkulunkulu washo kudala wathi akasayifuni lezi zinto. Yes Lord. Lemhlangano yenu nokucelebrate yonke lento ecelebrate manje. uNkulunkulu akanendaba nayo akayifuni. Ngoba yini? Kuyazondwa ngumphefumulo wami. Uyakuzonda. Kungumthwalo phezu kwami. Qhubeka. Ngikhathele ngokukuthwala. Yes sir. Lapho nelula izandla zenu. Ngiyamuzwa ke nayo into ebengifuna. Lapho nishaya khona ukuthi nilula izandla ngiyakufihla kini amehlo ami. Yenze lonto le. Lesikhathi nithi nithandaza uNkulunkulu nithandaza uNkulunkulu ngokuthi ngenza lezi zinto lezi enzenzayo nihamba ama-Easter ni celebrate Christmas. Ngiyakufihla kini amehlo ami. Yebo, lapho nenza imikhuleko eminingi. Nigcina isabatha, nenza imikhuleko eminingi kodwa uNkulunkulu akaneme, akayifuni nomkhuleko yenu ngokuba yini? Angiyikuzwa izandla zenu. Akayezwa uNkulunkulu. Anginandaba ukuthi wena kangakanani. Anginandaba noma uyayivuma noma uyayiphela into engishoyo. Kodwa ubhale phansi eBhayibhelini. Angiyikuzwa izandla zenu zigcwele igazi. Into nje izandla zabo zigcwele igazi. Babulala abaprofeti. Bahlaba ngemvume. Benza izinto ngokuphambene. Lento lihlabayo lichitha igazi ngendlela engafanele. Amen. Nichitha igazi ngendlela engafanele. Yes Lord. Izandla zenu zigcwele igazi. Yes Lord. Gezani. Fanele niwasheke. Gezani. Nigezwe. Nihlanzeke. Ngokuba ke ningcolile. Nisuse ububi bezenzo zenu manje ukuthi wena kufanele ubhabhadiswe emanzini egameni kaJesu Kristu. Amen. Uthathela izono zakho zonke iphambeko zakho ozenzayo. Gezani nihlanzeke
nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Yezindaba. So uma incwadi ithi ufuna sigeze, sihlanzeke. uJesu Kristu kwincwadi kaJohane. Yes, Lord. Noma qala kule Matthew chapter 5. Lesikhona akazelanga ukuzochitha umthetho, uzogcwalisa. Hallelujah. Amen. 5:17. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesihlanu. Yes sir. Verse 17. Yebo. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. uJesu Kristu wangazange uzochitha umthetho nabaprofeti nemisebenzi yabo. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngogcwalisa umthetho. Yingakho esekhuluma kwincwadi kaJohane chapter 3 from verse 3. Ekhuluma noNikodemu. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu kwiverse lesithathu. Uma wena uthi usindisiwe, kodwa ke awukwenzanga lokho okubhalela phansi. Yes, Lord. Ukusindisa kwakho akusho lutho. Amen. Ithini incwadi? uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile, ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, engewubone umbuso kaNkulunkulu. Yes sir. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Engengene ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, engengene embusweni kaNkulunkulu. So uma wena uthi usindisiwe, kodwa ke awuzalwanga kabusha ngamanzi nangokomoya, ngeke uze ubone umbuso kaNkulunkulu. Ngeke. Yes, Lord. Uze ubone umbuso kaNkulunkulu ngoba kubhalwe phansi kwasho uJesu Kristu futhi. So ufanele kuphenduka ezonweni zakho, zona zonke izono zakho ozenzayo. Azifunda lencwadi imake, azifunda lencwadi leya yaExodus, hambe kwincwadi yaseKorinte yokuqala chapter 6 from verse 9. Ngoba ke yonke into ekhulunywa kwi-Old Testament ikhona kwi-New Testament. Egcwalisiwe nengagcwaliswanga. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu? Incwadi kaIsaya itheke asigezwe. Amen. Amen. Ngoba uNkulunkulu akaneme Amen. ngemsebenzi yethu esiyenzayo Amen. yokuhlaba Yes, Lord. nokuba nemhlangano yokugcina amasabatha. Amen. Yes, Lord. Nokugcina nokuthwasa kwenyanga. Nalokuthandaza kwenu ongenasidingo ngokuba ke nichitha igazi. Amen. Amen. uNkulunkulu akaneme ngakho. So manje useyachaza kwincwadi yaseKorinte ukuthi ke abantu abangcolile ngokuba uthe kwincwadi kaIsaya abantu abagezwe. Hambe umvulele le verse lithi khona kuIsaya abantu abagezwe. Verse 16. Isaiah isahluko sokuqala verse 16. Yes sir. Gezani nihlanzeke. Washo nge-Old Testament. Nisuse ububi bezenzo zenu. uJesu Kristu wathi kwincwadi kaJohane abantu Hallelujah. fanele bagezwe Amen. ngamanzi, bathole nesiphiwo sikamoya engcwele Amen. Amen. ukuze bakwazi ukuthola umbuso wezulu. Yes, Lord. Ngapha incwadi yaseKorinte Amen. ithi Hallelujah. Incwadi yaseKorinte phela fanele sazi ukuthi abantu abanjani abazongena ezulwini. isahluko sesihlanu. Sahluko 6 verse 9. Isahluko 6 verse 9 bazalwane sorani. Kepha kanazi yini ukuthi
abangalungileyo abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Abantu abangcolile ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ningadukiswa. Kufanele sitsheleke ukuthi abantu abanjani abangeke balidle. Ningadukiswa nazifebe Obokuqala ifebe. nabakhonza izithombe. Uma ufeba wena ulala ngaphandle komshado. Uma ukhonza izithombe wena unesithombe otongena osibukayo othi uNkulunkulu wakho, noma wena sonto kaShembe unesithombe sendoda kaShembe oyibiza ngoNkulunkulu wakho, noma wena unesithombe esemqaleni wakho eRosali othi ke uNkulunkulu wakho uJesu Kristu. Nasiphingi Umuntu oshadile olala ngaphandle komshado ngeke azalibone ubuso kaNkulunkulu, ngeke azalibone izulu. nasihlobongi Amadoda amadala anukubeza izingane ezincane. Abafundisi laba abafundisi abasebaromini abanye babo abalala nezingane ezincane zabafana. Yes Lord. Hallelujah. Ngeke baze balibone izulu. Nabesilisa abalala nayo. Izitabane amadoda lalana wodwa ngeke azalibone ifa lombuso kaNkulunkulu. Namantombazana lalana wodwa ngeke azalibone izulu. Namasela Laba abantshontshayo akukhathali uma ngabe untshontshe iwona ukuthi ngane kangakanani emehlweni akho. Kufanele uphenduke. Angazi noma ngabe untshontshe umuntu ontshontshayo. Uma untshontsha nje namasela uma untshontsha ngeke uzobone ifa lombuso kaNkulunkulu. nabahahayo Umuntu afisa izinto zabanye abantu. Ufisa umkamfowenu. Ufisa umuzi kamfowenu. nabahahayo Ufisa into yamakholwane akho. Ngeke uzolibona izulu. nazidakwa Abantu abaphuza utshwala bathi ke abantu ngoba bephuza nje abantu iwayini uNkulunkulu wathi abantu abangcwele ke manje ngeNew Testament abadakwa utshwala ngeke baze balibone izulu. nazidakwa. So bathi ke uma kodwa kwenziwa isidlo sakusedla kufanele kuphuze iwayini. Akuphuzela ukudakwa. Nazidakwa. Akuphuzela ukudakwa. Kuthiwa incwadi eTimothy yokuqala sahluko chapter 5 verse 23. Sibatshela ukuthi kuphuzwa kangakanani. Ngobani futhi? Ngokuba ke asiphuzeli ukudakwa. Uphuza ukugcina ke usiko olubhalwe phansi eBhayibhelini. Ngokuba ukudakwa lokhu kwenza ukuthi nenixegele isimilo. Nilahlekele ubuntu, nihambe nivula amathanga, ninabantu nihambe iqaqozipho, nihambe nifuna ukulala nawo bonke abantu besifazane laba, niphume ekholweni. 5:6 5:23. Incwadi yokuqala kuTimotheyu. Yes sir. Isahluko sesihlanu. Yes sir. Verse 23. Sifuna ukuzwa ukuthi ke liphuzwa kangakanani iwayini. Verse 23. Ungabe usaphuza amanzi odwa. Ungasaphuza amanzi wodwa. Kepha phuza iwayini eliyingcosana. Phuza iwayini engakanani? Eliyingcosana. Qedile Ngenxa yesisu sakho. Ngenxa yesisu sakho. Nobuthakathaka bakho obuvamileyo. Phuza iwayini eliyingcosana. Akusho uphuza ibhodlela lonke uqede. Yes Lord. So uma senza isidlo sakusihlwa siphula isinkwa asiphuzele ukudakwa. Ningadukiswa nazifebe nabakhonza izithombe naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalala nayo namasela nabahahayo nazidakwa nazithuki. Abantu abathuka inhlamba emlomeni yabo hlezi nginqasha inhlamba. Ngokuba inhliziyo zabo zingcolile nonembeza wabo ungcolile nengqondo zabo zingcolile. Babuka amamuva athuka inhlamba, babuka umculo othuka inhlamba, bahlala nabazali abathuka inhlamba. Baba esontweni kodwa ingane yakho la esikoleni ithuka inhlamba. Uthisha uthuka inhlamba. Ngeke uzolibone ifa lombuso kaNkulunkulu. Bathi ke mhlambe ucabanga la kini izulu no. Bhalwe phansi. Nabaphangi Abantu ababamba inkunzi, abantu abagebenga abanye abantu ngeke baze balibone izulu. Ngeke. Asokweni. abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. All right, sebeyazi ukuthi obani buyela ngale. Sifuna incwadi yaseKolose. Before ile incwadi yaseKolose sifuna ukucacisa indaba yeSabatha. So isheshisa. Chapter 12 kaMatthew. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12.
From verse 1. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 12. Yes, sir. Ngaleso sikhathi uJesu from verse 1. Yebo. Ngaleso sikhathi uJesu wadabula Lalela. amasimu ngeSabatha. Sifuna ukuncacisela ukuthi yonke lento eniyenzayo eligcinayo iSabatha, iPhasika, uKhisimusi, ukuthwasa kwenyanga, zonke lezo zinto azinasidingo ngokuba ke sikhululiwe kuzona ngomusa. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikhuluma ngomusa. Makabonga Nkosi yethu. Hayi ukuthi lezi zinto lezi ngoba nabe sinamsebenzi zafika isikhathi sazo zadlula. Nini mandla onke. Hallelujah. Ingakho kuthiwa ke kwenziwa isivumelwano. Amen. Amen. Kanti usho ukuthini ukwenza isivumelwano? Amen. Amen. Ngenxa ukuthi nabafundisi abangafundisi iqiniso, ingakho ningazazi lezi zinto lezi. Amen. Ingakho incwadi kaHosea ithi abantu bami bayaphela ngoba ke abanalo ulwazi. Yes Lord. Yes Lord. Ngaleso sikhathi uJesu wadabula amasimu ngeSabatha. Yes sir. Abafundi bakhe babelambile. So ngokomthetho omdala lathi imiyalelo yeSabatha angathintwa lutho ngeSabatha. Akungasetshenzwa kusetshenzwa insuku ezu6. Emva kwensuku ezu6 mase kuyaphunyulwa ngeSabatha usuku lesithupha. Yes Lord. Baqala olwesithupha. Usuku lesithupha uNkulunkulu waphumula ngalo. Yes Lord. All right. Kuyadliwa 7. Hallelujah. Yes, baqala ukukha izikhwebu badla. Base bekha izikhwebu badla. Kepha abaFarisi bebona lokho bathi kuye, bheka abafundi bakho benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngeSabatha. uNkulunkulu wakhuluma kwincwadi kaHosea chapter 6 verse 6 or verse 5 starting from verse 5. Ebatshela ngendaba zokuhlaba ukuthi abantu njengoba noIzaya akhuluma ke umoya engcwele ukuthi ke le nhlabelo yena ngisena ndaba naye angamsebenzi nayo. So naKhosea umoya engcwele wakhuluma kena 6:6. Incwadi uHosea isahluko 6 verse 6. Yes sir. Ngokuba ngifuna uthando. Usho uNkulunkulu nani? Ngifuna uthando. Hayi umhlatshelo. Hayi umhlabelo. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu. So nina enihlabela ngePhasika nihlaba iklabhu uNkulunkulu akayifuni lonto leyo. Nina niphula umthetho wobungcwele nenza intando yenu. Nenza imfundiso zabantu. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu kunemnikelo yokushiswa. uNkulunkulu ufunani inhliziyo zethu, ufuna uthando ukuthanda imiyalo yakhe yokuthi siphenduke ezonweni zethu silalele yena ukuthi uthini. Kepha baseqile isivumelwano njengoAdamu. Kepha benzeni? Baseqile isivumelwano njengoAdamu. Sikhuluma ngani ngithe mina ke khona isivumelwano. uNkulunkulu wenza isivumelwano wasenza noAdamu. Isivumelwano wasenza noAbraham. Isivumelwano wasenza noMose. Isivumelwano wasenza ngoJesu Kristu. Yes Lord. Sagcwala isivumelwano. Ingakho umusa angithi yabona ngithi isikhuluma ngomusa. Kwakufanele uAdam uNkulunkulu ambhubhise ngalesikhathi ephula umthetho. Wamenzela umusa. Wamkhipha engadini. Wasuka ngokwalokho wenza isivumelwano noAbraham. uAbraham wathembeka. Wenza isivumelwano noMose. uMose ehlane kwathiwa akakhulume nentshe uMose walishaya itshe. uNkulunkulu wanomusa wabanika amanzi baphila ngoba uNkulunkulu wayethanda weze wancisha amanzi bafele ehlane kuphele ngabo. Amen. You understand? Amen. Nakhona njengoba uNkulunkulu elokethumela abaprofeti umusa lowo. Amen. Amen. Njengoba ethumela abaprofeti ukuthi basitshele ukuthi asiyeke ukuhlaba, asiyeke ukwenza lezi zinto uNkulunkulu asiziyeke. Umusa lowo. Nakhona wathumela indodana yakhe esebathumelile abaprofeti bonke nabaqeda. Ukuthi ke ayizokwenza umsebenzi igcwalise ngokwesibonelo. Ingakho indodana yakhe uJesu Kristu isihlabelo esiphelele esingenasihli esingenambili. Ngokuba ke wenze into efuna uNkulunkulu ngokuthembeka waze wayiqeda. So
incwadi yasho ukuthi uNkulunkulu akafuna emhlabelo yenu. Amen. Ufuna ke umusa, Yes, Lord. ufuna uthando, Yes, Lord. and imiyalelo lo 7 Amen. ikhuluma ngomusa nothando. Yes, Lord. Yes, Lord. Methi ke ungabulali, Amen. khombisa umusa ukuthanda umakhelwane wakho. Amen. Ungaphingi, Amen. uzokwenza lento eshwe phansi, khombisa umusa nokulalela. Yes, Lord. Thanda lento oyinikiwe. Yes, Lord. Ungantshontshi, ungaqamba amanga, Amen. Amen. ungaphingi, Ungabulali uthanda. hlonipha. Yes, Lord. Amen. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Amen. Thanda uNkulunkulu wakho. Yena yedwa kuphela. Amen. Konke onayo. Ngakho konke, Amen. inqondo, Amen. inhliziyo, Amen. umphefumulo wakho. Yes, Lord. Izona zonke izinto lezi uNkulunkulu asifundisa zona. Ayikho enye into. Yes, Lord. Ukugcina imiyalelo lebholo phansi yona into ezokusindiswa. Ngeke usindiswe kungena esontweni laKashembe nesontweni labaRomini. Yosindiswa ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu. Amen. Amen. Incwadi. Hallelujah. Kholwa ngokomoya nangokweqiniso. Yes, Lord. Ngokuba uNkulunkulu umoya. Amen. Amen. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Yes, Lord. Bakholwa kuye, bakholwa ngokomoya nange. Abakholwa kuye bakholwa ngokweqiniso. Ngiphe. NgokukaMathewu isahluko 12 verse 2. Yes sir. Kepha abaFarisi bebona lokho bathi kuye, bheka abafundi bakho benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngeSabatha. Wathi kubo, anifundanga yini akwenzayo uDavide msukwana elambile kanye nababe naye? Yes sir. Ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu, wadla isinkwa zokubukwa okwangavunyelwe ukuba zidliwe nguye nababe naye, kodwa ngabapristi kuphela na? Futhi anifundanga yini emthethweni ukuthi ngeSabatha abapristi bayalona iSabatha ethempelini, bangabi nacala na? So, uJesu Kristu yabuza uthini? Uzakhuluma ngabapriest qala. Amen. uDavide Amen. wayengumpriest Amen. ehamba nabantu bakhe ayebahola. Amen. uJesu Kristu ungumpriest. Amen. Uhamba nabantu bakhe nabafundi bakhe uyabahola. Do you understand? So, usicacisela uthini ke ngapha uJesu Kristu ukuthi lezi zinto lezi zaphulwa ngomthetho omdala zenziwa. Kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu Amen. lezi zinto lezi zazenziwe nobani? Zazenziwa abapriest. Hallelujah. Amen. Phela. Amen. Kodwa ngithi kini kukhona lapha omkhulu kunethempeli. So manje uJesu Kristu mkhulu ngaphezulu kwale thempeli leli abacomplainelayo. La khona uDavide angena khona wadla isinkwa. Ungaphezulu kwalokho ngoba umthetho unikiwe ezulwini nasemhlabeni. Uyena manje ozogcwalisa umthetho njengoba eshilo. Wathi akaze nanga ukuzophula. Amen. Kepha uma benazi ukuba kuyini lokhu, uma benazi inkinga yabantu abazi. Uma benazi ukuthi kuyini lokhu azokusho manje uJesu Kristu, ukuthi ngifuna isihawu, ngifuna umhlatshelo. umusa hayi umhlabelo. Nina nifuna ukuhlabela uNkulunkulu, nina nifuna ukuhlabela amadimoni, nina nifuna ukuhlabela amadlozi. uNkulunkulu usakana ndaba nalonto leyo. Ningabalahlanga laba abangenacala. Ngabe yanibalahla abantu abangenacala abakholwa ngokomoya nangokweqiniso, Ngokuba indodana yomuntu iyinkosi yeSabatha. ngokuba uJesu Kristu uyinkosi yeSabatha, uyinkosi yeSabatha. Kusho ukuthi uNkulunkulu yena. Amen. Yena uNkulunkulu. Amen. Ngoba uNkulunkulu uyinkosi yeSabatha. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Jesu Kristu uyinkosi yeSabatha, hayi ushembe. Amen. Hallelujah. Eyizindaba. Qhubeka. Wamuka lapho, wangena esinagogeni. Wamuka lapho, wangena esinagogeni labo. Bheka kwakukhona umuntu onesandla esishwabeneyo. Bambuza bathi, kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngeSabatha na? Akakwenzi lutho ungena esinagogeni khona umuntu onenkinga. Sebebuza yena ukuthi
Kuvunyelwe yini ukuthi ulaphe ngesabatha? Wathini? Ukuze mambangalele. Yes sir. Kepha wathi kubo, kumuphi umuntu kini onemvu eyodwa uma iyela egodini Uma wena ngesabatha ubunemvu eyodwa ngesabatha kuphela kwayo ingene emgodini ongayikubamba ungayiyeka yini? Uyabuza umbuzo uJesu Kristu. ayikhiphe na? Ngeke uzuyisindise yini? Nangu umuntu uyagula ufuna ukusindiswa, ukhona umsindisi ngoba thi isabatha kulo muntu lefuna kafe ngesabatha, kodwa bona benza ukungcola ngesabatha. Pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani Ngokuba bona izinto lezi ababezenza besindisa izilwane zabo ngesabatha. So uthi-ke umuntu yini? Umuntu mkhulu ngaphezu kwezilwane. uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe. Haleluya, haleluya. Siyabonga Nkosi uJesu. Khona wathi kulowo muntu, yelula isandla sakho. Yes sir. Wayesesilula, sasinda, saba njengesinye. uJesu Kristu wasindisa umuntu ngesabatha. Amen. Wasindisa umuntu ngesabatha. uJesu Kristu abafundi bakhe baphula izikhwebu ngesabatha. Haleluya. So ngizositshela ukuthi nina nigcina isabatha manje, kodwa nibe neliphula. Nina nifebe, nidakwa, nihlabela amadlozi, nihlabela amadimoni, niyantshontsha, niqamba amanga, ningababulali, nidakwa, nifebe. Imvinzo. Haleluya. Niloko nigcina intshebe ende nehluthu, niloko nithi niyakholwa, nigcina isabatha. Thixo. Haleluya. Nikhonza amanye abantu, amanye amadoda nibabiza ngoshembe, nithi uNkulunkulu beni ushembe waseNazaretha, amanyala lawo. Nophupho. Haleluya. Ngifokase bona labo bathi bagcina isabatha phela. Haleluya. Sikhombisene eBhayibhelini le khona kuthiwa-ke nigcinani izihluthu. Amen. Ngokuba incwadi iyasho umpostoli Paul athi-ke kuyihlazo ukuthi indoda igcine iy'nwele ezinde. Yes Lord. Umuntu wesifazane ofuneka abe nesembozo sey'nwele, aphinde abhoze ikhanda lakhe futhi uma ebuthandaza. Amen. So le mfundiso yenu imfundiso yabantu asikawoqedi ngani, funa ukungcwaba. Amen. Le mfundiso yenu sifuna ukuyingcwaba. Yes Lord. Qhubeka. Haleluya. Wathini uJesu Kristu? Base bephuma abaFarisi. Baphuma abaFarisi Benza isigungu kanye. Benza isigungu ngaye ukuba bambhubhise. Kepha uJesu ekwazi lokho wamuka lapho. Awuhlahla kancane khona ungasho ngikhona uJesu Kristu into ayisho. Amen. Verse 12. Pho umuntu udlula imvu kangakanani? Yes sir. Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngesabatha. Yebo ngithi uyayiqile, iyona into engiyifunayo. Umuntu mkhulu ngaphezulu kwezilwane. So ithi incwadi yasinika igunye lokuthi senze okuhle ngesabatha. Nina ngesabatha niyaphinga, nina ngesabatha niyantshontsha, nina ngesabatha niyabulala, nina ngesabatha niyahlaba, nihlabele izilwane. Khonza iThixo. Haleluya. Nikhonza abanye abantu ngesabatha, nikhonza ushembe ngesabatha, nikhohlakale nenza amanyala, nenza amanyala. Phendukani. Fanele niphenduke nonke. Amen. Isabatha ligcinwa. Amen. Ligcinwa ngokuthi wenze imisebenzi emihle. Amen. Amen. Mawugcina-ke isabatha zonke iy'nsuku ziyafana nesabatha ngoba mawungcwele Amen. uzokwenza imisebenzi emihle zonke iy'nsuku. Yes Lord. Amen. Ngokuba anilazi nokuthi lini isabatha. Amen. Anilazi uma isabatha Amen. lingumgqibelo mese uthi ngesonto kodwa thiwa usuku lokuqala. Amen. Haleluya. Kwenza kube khona confusion. Ngoba phela-ke mawubhekisisa uma bethi-ke kuthiwa kusontwa ngeSunday, ubani othi kusontwa Sunday? iBhayibheli ngomthetho omdala bekuthiwa-ke abantu bayihlangana ngesabatha bafunde. Ubani othi isabatha ngomgqibelo? Ubani wathi uSunday lona suku lokuphumula? Amen. Okuphi kanti kumele sigcine uSunday noma isabatha? Amen.
Incwadi ngokukaJohane isahluko 11 verse 20. Wayeseqala ukujezisa imizi. Ngoncwadi kaJohane leyo. Incwadi ngokukaMathewu, sorry bazalwane. Isahluko 11 verse 20. Wayeseqala ukujezisa imizi okwakwenziwe kuyo eminingi lemisebenzi yakhe yamandla. Ngikuzwa. Wayeseqala ukujezisa imizi okwakwenziwe kuyo iningi lemisebenzi yakhe yamandla, ngokuba ingaphendukanga. Labo bangaphendukanga bajeziswa ngesiqalekiso. Hamba umfunele incwadi yaseKolose chapter 2 from verse 6. Funa sivale manje. Hallelujah. Two 6. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 6. Ngakho ke njengalokho namukele uKristu Jesu inkosi. Nina abantu nisinakholwa, nina abantu namabandla, nonke nithe namukele uNkosi uJesu Kristu. Yes Lord. Nivumile, kodwa ke imisebenzi yenu iphambene nokulungiswa. Yes Lord. Lento ebhalwe phansi eBhayibhelini nemfundiso kaKristu. Ngokubani nemasontweni enu nivumele ukuthi abantu besifazane bame ku-pulpit bashumayele, nokuthi nina emasontweni enu nivumela ke ukuthi umfundisi abe nabafazi ababili. Nivumela ke imfundiso yokuthi nihlabele amadlozi. Nivumela ke ukuthi abantu bagcine iPhasika. Nivumela ke ukuthi abantu baselebrate uChristmas. Nivumela yonke into ephambene nemfundiso engcwele. Nivumela ke ukuthi abantu bazalisane esontweni lenu bengashadile. Nivumela ke ukuhola umfundisi oyisiphindi. Nivumela ke ukuthi abesifazane basonke bengawamboza amakhanda. Nivumela ke ukuthi abantu besifazane bagqoke amabhlukwe. Nivumela ke ukuthi abantu besilisa bagqoke iketi. Nidlala ikeshi. Konke lokho kuphambene necebo likaNkulunkulu. Nina nenza ihlaya. Nidlala umasigcozi. Ngokuba ke nithi ngemlomo wenu niyakholwa kodwa ngezenzo nangenhliziyo zenu niphambene nokukholwa. Ithini incwadi? Hallelujah. Ngakho ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye. Uma wamukele uKristu fanele kuhambe ukuye ngemfundiso yakhe yonke ephelele. Nigxilile. Mawugxilile uyahlolisisa yonke into yenzayo ukuthi ngabe iyahambisana nenkosi yami uJesu Kristu lento engenzayo. Nakhiwe kuye. Ngokuba uyakhiwa wathi kuPetru uzokwakha ibandla lakhe edwaleni. So uma wena uyilolo dwala uJesu Kristu ufuna ke ibandla lakhe kuwe. Uma engcwele ahlale kuwe. Niqinisiwe ekukholweni. Njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. So abantu abanakho lokho ngoba yini bafundisi bamanga. Yonke lento esifunda la kubona yintsha. Yonke lento esikhuluma lana emedlomeni abo ayiyenzi sense ngoba yini abafundisi babo abazikhulumi lezi zinto lezi. Why? Ngoba yini bafundisa iBhayibheli ngenganekwane. Xwayani funa kube khona onithumbayo. Bathungiwe, bethu abantu bathungiwe. Ngokwesimo sasesontweni ukuqanjelwa amanga, ngokuhlakanipha nangenkohliso. Fundiswa ngokuthi ke khona iTrinity. Fundiswa ngokuthi ke uShembe waseNazaretha eyize. Ngempela kubhalwe kuphi eBhayibhelini lokho ukuthi uShembe waseNazaretha? Xwayani funa kube khona onithumbayo. Kubhalwe kuphi eBhayibhelini ukuthi ke acelebrate ke iPhasika ngeNew Testament? Hallelujah. Insuku eziwu-3 futhi. Kubhalwe kuphi ukuthi acelebrate uChristmas? Kubhalwe kuphi ukuthi ke uJesu Kristu wazalwa mhla ka-25 December? Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha
nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Ukukhohlisa okuyize njengokwemvelo yabantu, usho imvelo yomuntu ukuqamba amanga. Imvelo yabafundisi benu benza imvelo yomuntu yokukhohliseka, bakukhohlisa nani? Njengezifundiso zokucathula kwezwe. Yayizona lonto le, ukucathula kwezwe, ukuhamba kwezwe, imfundiso zokuhamba kwezwe, imfundiso eziphambene nemfundiso kaNkulunkulu. Amen. Kunjenge kukaKristu. Akunjenge ngaloko kufundiswa uKristu, akufani. Kungenje ngokukaKristu. Akufani nalento lesifundiswa uKristu. Hallelujah. Niphambene. Hallelujah. Kukezweni. Isonto labangcwele kufanele libe ngcwele ngayo yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini, imisebenzi. Ningenzi inkanuko zenu bese niloko nicasha ngokuthi ke ike eBhayibhelini, but ke yonke into inesikhathi sayo eBhayibhelini. Angisethi izinto engayibheki lezo. Ngokuba ke ngifundiswa abantu abangambulelwanga. Qhubeka. Hallelujah. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Yonke into iphelelisiwe kuKristu, so sonke sine sithi yakholwa sindisiwe, fanele sibukele kuKristu ngoba uKristu uyikho konke, uyisonto eliphelele. So yonke into ayifundisile fanele silandele, kungabi kona okunye okuphumile eceleni esingakwenza. Ngokuba ke njengoba kuthiwa konke kuphelele, uJesu Kristu wasitshela ukuthi yini ekumele siyenze thina abantu abakholwayo, abakholwa kuye, ukuze sikhumbule yena. Hambe kwincwadi kaMathewu chapter 25, chapter 26, verse 26. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 26. Yes sir. Verse 26. Yebo. Besadla uJesu wathabatha. Lalela, uJesu Kristu lagcina ngaye isabatha ilontuzana iPhasika. Passover yagcina ngoJesu Kristu. Amen. IEaster asiyazi. Amen. Ayikho ezweni. Hallelujah. IEaster imfundiso yomuntu, imfundiso kaSathane. Yes Lord. Imfundiso yokucathula kwezwe. Amen. Amen. Besadla uJesu wathabatha isinkwa. Ngalesikhathi besadla uJesu Kristu usebanika usethatha isinkwa ngoba yini? Wenza isivumelwano esisha. Wasibusisa. Wasihlephula wabanika abafundi bakhe. Yes sir. Wathi thabathani nidle. Yebo. Lokhu ngumzimba wami. Yebo. Wayesethabatha isitsha wabonga. Wabanika wathi phuzani nonke kuso. Ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano. Isivumelwano. Lokhu akwenzayo ukwenza ngoba yini? Isivumelwano Elithululwa ngenxa yabaningi. So legazi leli lithululwa ngenxa yabaningi, njengoba lase-Egypt noma eGibhithe kwakubulawa imvu zabhicwa onqonqameni lomnyango ngenxa yokuba kumele kusindiswe abantwana baka-Israyeli. Ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. You understand? Hallelujah. Legazi leli noma lesinkwa esiphulwayo umzimba wakhe, besiphula isinkwa ngesidlo sakusihlwa, siphula umzimba kaKristu. Funeka uthathe isinkwa usibusise, bese uyasiphula usho ukuthi lokhu kungumzimba kaKristu asidle kona. Thatha iwayini uphinde ulibusise, phinde futhi uthi lokhu kuyigazi lami, igazi likaJesu Kristu leli ekumele siliphuze ngokuba ke lisivumelwano elisindisa bonke abantu ezonweni zabo. Yes Lord. Yes Lord. Isivumelwano esikhuluma ngaso iyona ke lento entsha, isivumelwano esikhuluma ngayo. Ayikho iPhasika emva kwalokho. Amen. Azange celebrate iPhasika, akekho noyedwa umpostoli ophinde wakhuluma indaba yePhasika. Amen. Amen. eChristmas angikhuluma. Amen. Ngoba yikho wakubakhona eBhayibhelini. Yes Lord. Hallelujah. So qedela incwadi yaseKolose bese siyabuya sesiqedela le ncwadi le sivale ngencwadi yasezenzo. Amen. Hallelujah. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili siqhubeka kuverse 9 bazalwane. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla. So
ngesivumelwano senza konke kugcwele. Isivumelwano senza ngesidlo sakusihlwa konke kugcwele. Akukho okunye sikufunayo ngaphandle kwaJesu Kristu. Enasokela kuye futhi. Yes sir. Ngokusoka okungenziwanga ngezandla. So asasoki njengoba ke uNkulunkulu wenza isivumelwano noAbraham sokusoka kwejwabu, manje sekusoka ngenhliziyo. Ukusokwa akukona okwenziwe ngezandla, ukusoka kwenhliziyo. Yes Lord. Ukuphenduka ezonweni zakho. Wenze lento esho uJesu Kristu. Exactly njengale ndlela esho ngayo. Enasoka kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla. Yebo. Ngokukhumula umzimba wenyama. Ngokukhumula umzimba wenyama, ukukhumula umzimba wenyama ushiya yonke imisebenzi ekubambezelayo ekutheni ke ungakholwa ngoqiniso, ekubambezelayo ekutheni ke wena umoya engcwele ungahlali kuwe. Ngokusoka kukaKristu nimbelwe kanye naye. Ngokusoka kubulawali kwezenzo ngokwemisebenzi yenyama. Simbelwe kanye naye. Ngokomphaphathiso ngokuba ke kushunyelwa ivangeli lokuphenduka mase uyabhaphathiswa, ugezwe izono, mase ke uthola isiphiwo sikamoya engcwele. Into eshenjisiwe leyo. Okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa. So uma uvuke ngokukholwa, noma uvuswa noJesu Kristu, uvuswa ngokomoya. Umoya wakho mase uhamba ngendlela yokukholwa nokugcina imiyalo, wena uvusiwe ngokomoya, ngokuba ke ukufa kwesibili okukufa kwenyama ngeke kusaba namandla kuwena. Amen. Navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Yezwa indaba. Amen. Qhubeka. Nani ke ebenifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu. So manje na ke ngokuba wena ugcina iphasika, uhlaba iklabhu, ugcina wenza ucelebration Christmas, Christmas nihlaba iklabhu, nigcina isabatha, nenza zonke lezi zinto lezi ezingenziwa ngokomthetho omusha, nanokuthi ke manje vele abantu bayafeba, bayabulalana, bayaphuza, bayadakwa, bayantshontsha, baqamba amanga, abananhlonipho, bafisa izinto zabanye abantu, bayakhomba abanye abantu ngebhamu, baphuca into zabo, abamthanda uNkulunkulu, nifele ezonweni zenu. Wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye. So ukuze wena ube nophila kanye noKristu, ufuna ukushiya zonke lezi zinto engizibalayo. Fanele uzishiye zonke ukuze usindiswe, uyeke ukwenza zonke lezi zinto. Esithethelela zonke izono zethu. Ngoba ke ukuze uxolelwe, ngeke uxolelwe entweni oqhubeka uyenza. Uxolela ngoba nayo lento oyenzayo uyiyekile. Mase uyaxolelwa. Esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo. Emelana nathi ngemiyalo yayo. Umile ngemiyalo. Thina senza izinto zenyama, yena uzosifundisa. Umelene nemisebenzi yethu esiyenzayo engcolile. Wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. So lemisebenzi yethu engcolile uyisusa kanjani? Ngokuyibethela esiphambanweni. Uxolelo ngoba naku izono zakho usukile kuzona. Uma uphendukile waphindwa ubuyela ezonweni zakho, awuxolelwanga. Kodwa ke uma uphendukile waziyeka izono zakho, uxoleliwe wena, zasula izono zakho. Amen. Amen. Hallelujah. Qhubeka. Ebaphuca ababusi nabanamandla izikhali wabathela ihlazo. So ngesikhathi lababusi abaFarisi nabaSadusi nama-high priest nenkosi uHerod noPilate, ngesikhathi bembethela bethi baqedile ngaye, kanti badlala ngesikhathi ngokuba ke wavuswa ethuneni, wabathela ngehlazo ngokuba wathola ukuphila okuphakade, bona bengeke bakuthole lokho kuphila. Ebanqoba ngaso. Wanqoba. Wanqoba ukufa. uJesu Kristu, wanqoba uSathane. Amen. Nawe umelwe ukwenza lokho. Qhubeka bafuna ufuna sikade manje. Hallelujah. Ngakho ke makungabikho umuntu. So isinqwathi makungabe khona oyedwa umuntu onilahla ngokudla, ozositshela ngokudla nesiphuzo, nokuphuza, noma ngemikhosi noma imikhosi sibale.
ngokuba ke abanye bathi ama-Muslim basha bawudla ingulube babane zonke into abangazidli ngoba bathi ke kwi-Old Testament kwathiwa sizidle. Afika umpostoli Paul asitshela ukuthi ayikho into engadliwa. NoJesu Kristu afika asitshela the same thing athi ke ayikho into ebulalayo noma engcolisayo engena emlomeni. Yes, Lord. Yezo lonto into inkinga into ephuma ngaphakathi ehlele enhlizweni yomuntu. Yes, Lord. Yes. So Hallelujah. uma wena uzothi ke umuntu akaphuzi wayini angakudla ukudla okuthize noma adle ngesikhathi esukuthi noma adle isinkwa esingenamvubelo nayo yonke lento leyo lokho kuyimfundiso yomuntu ngokuba leyo lonto leyo sesikhululiwe ngaphansi kwalowo mthetho. Sikhululiwe ngegazi likaJesu Kristu. Yes, Lord. Hallelujah. Glory to God. Yezo lonto leyo Noma amasabatha. Isabatha ngiyakutshela nje isabatha nalo baligcina kuthiwa ke ngasingavumeli umuntu ozositshela ngalezi zinto lezi. Ayisithunzi nje. Izinto lezo ezaziyisithunzi into engasenziwa ngoba kwafika umunini wesabatha inkosi yesabatha yasikhulula yathi asenze okuhle ngesabatha Salokho obekuzakuza. Kepha umzimba ngokaKristu. Hallelujah. isithunzi sakhe ilezi zinto ebesizenza nge-Old Testament kodwa umzimba wakhe lento yangempela ilo mzimba kaKristu wafika wazosikhulula lo wabethelwe esiphambanweni. Iyona-ke into yangempela. Hallelujah. So isabatha iphasika yinenye uChristmas angubali ngoba izinto lezi ezenziwa abantu. Onke lo Ascension Days, onke le mfucuza. Valentine into ezokhohlakala zonke lezo. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. Thina abantu abangcwele akufanele senze lutho into ekuzothiwa ke isabatha asilenzi, uChristmas asu-celebrate, iphasika si-celebrate, Enchanting Day. noma ngabe iliphi usuku olubekiwe asi-celebrate lutho ngaphandle kwaKristu. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. So uma wena ufuna uku-celebrate nabantu ababhubhayo bezizwe ungazenza lezi zinto lezi ngoba naku ufuna ukujabulisa abangani bakho noma abazali bakho ngoba naku uyasaba ukusindiswa ngoqiniso. Sikhululiwe zona zonke lezi zinto. Othanda ukuzenza othobile, ekhonza izingilosi, ephika ngemibono Ukhonza yakhe. izingilosi, ukhonza izingilosi bakhonza uSathane ngoba yena ingilosi engafunanga ukwenza intando kaNkulunkulu leyo. Ephike ngemibono yakhe. Imibono kabani? Yakhe. Akuyona imibono kaNkulunkulu, imibono yakhe. Imibono yakhe hayi kaNkulunkulu. Ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe. Yonke yenyama. lemfundiso le emfeketho. Gcina isabatha, iphasika, ama-Easter, uChristmas, ukuhlabela amadlozi. Ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Akuyona into kaNkulunkulu leyo. Into yabantu leyo. uNkulunkulu sakhululwe kweminye imithetho esasinikiwe. Sabeka kuthiwa umusa ilo musa sikhuluma ngawo. Engabambeleli kuyo oyinhloko. Akafuni ukubambelela kuKristu. Kristu inhloko yekhumbi le abakhi abayinqaba. Okungaye umzimba wonke usizwa. Uhlanganiswa ngamalunga nemisipha. Ukhula ngokukhula kukaNkulunkulu. Khula ngokukhula kaNkulunkulu ukulandela imiyalelo yakhe, ukuhamba ezinyathelo zikaJesu Kristu oyinhloko. Silandela yena sonke thina singamalunga omzimba. Uma nifile kanye noKristu, Uma sifana noKristu, nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe. yayizwa ngithini? Imfundiso sikhululiwe kuzona ezifundiswa abantu basezweni. Ngokucathula kwezwe. Ngokuba yini sifile kuKristu, savuswa naye ngokumpaphathiso nangokomoya. Yini ukuba okungathi nisaphila ngokwezwe, nithobela izifundiso zokuthi ungaphathi, ungezwa ngolimi, ungathinti. Bakela ukuthi ungathinti lokhu ngesabatha awukuthinti lokhu ngokudla abathi ama-Muslim awudli lokhu sidla lokhu bayazikhethela imfundiso esontweni leyo. Okuphela konke ngokudliwa, Kuphela konke ngokudliwa ngokweziyalelo ngokweziyalelo zabantu nezifundiso zabantu. izinto lezi ezifundiswa abantu. uNkulunkulu zonke usikhululiwe kuzona zonke lezi zinto lezi. Act 2:38 siyafuna ukuqhubeka, ziningi iy'ncwadi efuna sivule kodwa manje ngenxa yesikhathi sibalekela ukuthi singabi mude esikhathini. Act 2:38
Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. Phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe. Into ekumele niyenze nabafundisi benu, into ekumele bafundise ngayo iyona le intshumayelo nevangeli lokuphenduka, ukuze nibhaphathiswe zonke zenu, nithethelelwe amacala enu, nisindiswe, ninikwe isipho sikamoya engcwele. Ngineshoba abantu abaningi abazi ukuthi yini umoya engcwele. Hallelujah. Abazi ukuthi yini intando kamoya engcwele. Ngenxa yokuthi noma amasonto anamanga, noma amasonto aqanjwe abantu. Phendukani. Yes sir. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Yilowo nalowo abhaphathiswe Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Noma senikwa isiphiwo sikamoya engcwele. Bese uphendukile, wabhaphathiswa, wavuma izono zakho, wahlukana nezono zakho, wahlala walinda isiphiwo sosinikwa sikamoya engcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Isithembiso lesi ngufakazi nginaso, lesithembiso lesiphiwo sikamoya engcwele nginaso. Ngiphiwe umoya engcwele. Nesabantwana benu. Esethu sonke thina abantu abafuna ukukholwa, abafuna ukuphenduka. Esabo bonke abakude. Esabakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Nalabo bazobizwa. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Hallelujah. Zisindiseni. Wayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esifambeleyo. Hallelujah. Sindiseni. Hallelujah. Hallelujah. Baba Nkosi yethu Jesu Kristu, wena uNkulunkulu ophilayo namandla. Thinta umuntu omdalile baba isidalwa sakho. Kuba akwazi ukuzwa izwi lakho wena usulikhulumile Nkosi uJesu. Abantu baphenduke. Bathatha isinqumo njengamanje baba. Baye kujathuliswa izinto eziyize ngokwemfundiso zabantu beholelwa ekudukisweni nongalazi iqiniso elipheleleyo. Kodwa bathinte baba abantu bakho baye ukulandela imfundiso eziyisinengiso. Bafune wena ngokweqiniso. Bathatha isinqumo baba enhlizweni zabo baphenduke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, babhaphathiswe. Bathethelelwe izono ngoba wena uthembekile. Izimiso zakho baba zimile ngunaphakade. Awukhohliwe baba, awulibele ngesithembiso abantu bathembise zona. Njengoba abantu beyitshela ukuthi wena Nkosi ulibele. Nalaba baba bathi bahamba ngendlela kodwa baholela ukudukisweni. Abathi mabebuzwa ngeimfundiso abahlezi kuzona, bethi bayajabula, bayabungaza imisebenzi yakho, kodwa wena Nkosi awushongo ukuba abantu abenze zonke lezi zinto eziyiza abazenzayo, bethi bayabungaza umsebenzi wena usuphelelise. USathane uphuphethekise ukucabanga nokuqonda kwabo ngeimfundiso zamadimoni. Kodwa sekuthemba Nkosi uJesu kuba nalabo abalalele bazokwazi baba ukuhlukanisa, uzobapha baba umoya wokuhlukanisa weqiniso ngoba wena uyiqiniso. Bahambe ngendlela yokuphila egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Manje kuzobe phakade. Amen. Sibonge bazalwane, umusa wenkosi. Siphinde futhi sithi kubo wonke abantu abafuna ukubhaphatiswa, abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, noma ngabe umuphi umbuzo. Yes God. Niyosithinta kuyo inamba le. Inamba bazalwane ithi 066 566 9245. So iphinda 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivuma. Amen.